Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Obhalile namhlanje usibuza ngekati, uthi-ke nginokuphupha ikati. Lelo phupho-ke alikho lihle, abaningi bake bathi-ke ikati liyisilwane uma uliphupha. So uma uphupha ikati-ke kusuke kubika ukuthi bayakugadla, bakugadla ngemithi, kuzomele uqaphele. Ngiyathemba ukuthi uphendulekile lo obuze ngekati, kanti nawe ungayithola impendulo yakho njengamanje uma nje uzokwazi ukuthi-ke ubuze kwi-comment bese sikwenzela eyakho ividiyo, okanye-ke usi-inbox ucele inamba ka-WhatsApp, usi-follow-we kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana ukuze impendulo izofika ngokushesha lapho kuwena, u-subscribe. Nisale kahle.